Ukuthi mengisaba salo sami ukukutshela and into yini oyisabayo? Kufanele manje unokusaba wena manje. Sesiyilungisa kanje manje inkinga emakhoneni. ngiyabona ukuthi phela isikhathi asisekho senze kade lokhu ungitshela ukuthi usu-ready ukuthi uyovela ekhaya uzothumela omalume bakho ngenyanga ezayo. Manje ngiyabona ukuthi vele isikhathi asisekho and uyitshela ukuthi mina ngisayintombi kanti angiseyona. Hayi yazi kahle ungibone bheka. Ukho konke engikwenzile ngikwenzela thina soba u2 ukuthi sizoba nomndeni sibe nezingane siphambili bheka. Ngiyazi. Kahle bheka. Sengize ngamoleki ngibabole ngisho imali emabhenki bheka uyena nje lo wenza ngayo bheka yazi manje angazi ngisanganelwa yikhanda ngazi ngize njani angazi yabona lento yenzayo. Kahle kahle Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihlelo noLongstar. Namhlanje sivashele udadewethu othi-ke nakunodaba afisa ukudingida nomuntu wakhe. Sawubona unjani? Yebo, ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Cobingela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo? Ngiyanibingelela ababukela emakhaya. Mina ngiqhamuka eMlazi. Uqhamuka eMlazi. Yes. Qala phi isitori sakho? Wenzeni uzohlala la? Umfishane nakangaka. Yo. Short division. Okay, sisami lana ngino boyfriend la. Boyfriend esesithandanile shem naye engibekezelela nje kuningi la sidlule. What do you mean ekubekezelela? Mangithi engibekezelela ngiyitshitshi. Oh. Yes. Okay. Ngiyitshitshi. Angibize ukuthi sibonane kufike kube nzima mase sibonana kuyena kodwa still aqhubeka angithande khona kunjalo angithande ekseni angithande mina angithande ntambama. Wamona kodwa umuntu okuthanda ekseni imini intambama ngaba sikho la kuba umonanga sengifuna nokwazi ukuthi wenzeni. So nahlangana kanjani uzuthola umuntu oyimisele kangaka ngawe athi nje ngizolinda? Okay, ngangikade ngihambile ngiye kwenye inkonzo. So sadibana khona nje ngangisetheksini ngilate nakhona ngilate and ne direction ngingayazi yabo kanti uhlele eceleni kwami and then sixoxe ngize ngimtshela ukuthi hayi ngimenyiwe ngendawo nokuthi angiyazi leyo ndawo kanti vele leyo ndawo uyayazi. So as a sacrifice ukuthi angehle stopini sakhe ukuze ezongikhombisa. I'm sure webona umuntu ovulnerable kumncanyana nje wathi ngeke. Yo, Nkosi yami. So yaqala lapho i-relationship. Yaqala lapho ke i-relationship because sengibuyilile ekhaya emuva sengibuyile esontweni ngambhalela because sa exchange nama numbers just ukuthi a check ukuthi ihambe kahle yini. From lapho ke saqala saxoxa sabonana sihlela nje ukubonana sazana up until sabuilda ke i-relationship yethu. Okay. Seniminyaka mingaki? Sina 6 years. 6 years? Yes. Okay, and umdescribe njengomuntu okuthanda emini, kuseni, intambama, shuthi nje 360 degrees uyathanda. Exactly. Manje ke usumona kuphi ke? Yo, okay. Eyinsukwini. I think it was February. Yeah, February. February this year? Yeah, this year. Then ngamitha omunye ubhuti ngangicrossa nje irobot ngiya somewhere. Ngihlangana nalo bhuti kanti njalo vele sengizohleza ngiqondana naye since February. Up until aza notice na ukuthi usehleze eqondana nami nje njalo nje kule ndawo. So yena okay. So yena uya driver wena userobotini. Njalo ngazi noma wayesethi alarm noma wayene camera ene tracker ukuthi sengikalile ukuthi ngalezi ikhathi nje showcase sizobonana lapho. Yeah. Okay, njalo ekseni because kwakuyindawo nje lengangiya kuyona kwakuyindawo yetoho yabo. So I'm sure naye wayesuke etohweni. And then kwaze ngelinye ilanga wahlisa iwindi wapaka imoto eceleni wathi ngeke ngicela ukuthi sikhulume ngoba senginotisile ukuthi mina nawe nje sihlezi siqondana ngazi amazulu khona lento afuna ukuyenza. Hey. Okay, ke ngimnikeze kubhuti umzuzwana. Sixoxe kayibika ukuthi ubani uhlalaphi yena bese eyangibuza ngimchazele. And then kube khona le point leli ukuthi aza abuza ukuthi nginaye yini umuntu wesilise engibambisene naye. Shuthi ngimtshela ukuthi nginaye, yabo.
And then bese yasho ukuthi naye mengafisa ukuthi abe yingxenye yempilo yami yabo. Acela ukuthi ngimnikeze ithuba. Bayibala iphathi yokuthi usakulindile kulo CCS. Mana. And then lo muntu lo ethi angimvashele endlini. Ngimtshele ukuthi mina yazi nje lo muntu lo bengikutshela ngayo ukuthi nginaye ungilindile isikhathi eside. So angiboni ukuthi mhlawumbe ngingakwazi ukuphumelela ukuthi ngiye endlini nawo. Athi ayikhuleke ngesize senze lutho athi kulungile asingayenzi into yokuthi siyendlini asihambe nje siye lolwandle sishawa umoya siyodla. Okay fine ke ngivume singiswenke ngibe muhle naye aswenke abe muhle sihambe sekwi date. And lapha kwakudecorate ngalendlela yokuthi uGuy uromantic. Yo Imake kulama dates la uhamba akathe udescribe le relationship yakho uthe nomuntu nje na builder. So akakufonela in between akucheck ukuthi hayibo wathula hayibo esikhathi esiningi mengafoni because mengenzela ukuthi mhlawumbe manginalo wami phela u6 years wami. No angisho ke mina ke leli khizane seliqhamukile. Ngisho umuntu wakho lo ka CCS. Phela lo 24/7 uyangifonela mama right yebo ngiright baba. Mase kuthini ke khizane? Ekhizane phela uyangibuza ukuthi uyena ngithi na Yesu nguye. Umbone ukuthi unokwata kancane kodwa phela ayikho into azoyenza yabo. Agcine se understand ke okay fine. Then ke sisihambile siye lapha kwi date. Angazi nami ukuthi ngiluthwe yini kanjani. Ngizithole nje nami sengimthanda ubhuti nje yonke into nje yabo. And futhi ngangibona ukuthi yabo la ngizophila nje impilo entofontofu mangabe ngimthatha lo. Kodwa futhi nalo wami wa6 years ngiyasha ngaye ngamthanda because sesidlule into eziningi siphanta sihlanganisa impilo naye lo okay noma ngingazi ukuthi wenza umsebenzi emuntu kodwa uyambona nje ukuthi yabo umsebenzi right. Yes uhamba nangemoto nje enye yezinto eyangithatha yangibeka nje. So imoto yashintsha yonke. Not ukuthi imoto but nje indlela ayengitreat ngakhona ngangizibona ukuthi cha ngiyiqueen. Awusho ke u6 years benga-treat as a queen. U6 years wami Bungayona iqueen ukuthi ukulindile nje. Mengiyona but nje it's like ukuthi mhlambe ngaleso sikhathi nje mephantile kwaphanteka ngalelo suku noma ngaleyo nyanga. Mekubheda kuyabheda yabo. Lona nje each and every day masibonana nje ziyakhala yabo. Nje ngiphila nje. Imake awungitshele something. If ama roles beshintshile u6 years esebenza kahle awucabanga ukuthi naye ngabeke wakuphatha ngalendlela akuphathe ngayo kini. Ngiyacabanga ukuthi naye shame bezokwazi ukuthi yabo as avail empilweni yami ngalendlela nje yabo. So what happened Dick? Okay. Ngifuna ukumazisa nje yazi u6 years wami ukuthi nginephuthe engilenzile lana lokuthi njoba inakade ngilindile ngilale nalo. Ini iphutha bakithi yazi ikhona into engixaka ini iphutha. Waqale wagumula ingqondo ayibuyi. Wangena embedeni ingqondo ayibuyi njalo. Yo and yeka ugubula embedeni ugibela la uya khona o ezokulanda still ingqondo ayiclick. Ngangidakwe nje nami uthando phela bakithi ngiyibona nobukhazi. Awona nje ngibona nje impilo engaze ngiyibone. So manje lento enzeke enisazane how many weeks or how many months? Sino 2 months sazana. And 2 months sazana then ke ungena kwi relationship noma ukuthi size sihambe siye kwi date sino 2 weeks. 2 weeks. Yes. Sure. So manje uzofonela umuntu wakho uzomtshela ukuthi ikhekhe pheyiye. Noma nje after elinde for so long. Ucabanga ienga izoba kanani umtshela ukuthi ikhekhe pheyiye? Uphike manje lelikhizane ke elathatha ikhekhe. Likhona phela and into eyinkinga kakhulu ukuthi u6 years wami ufuna ukuyovela ekhaya. Isona sizathu esenzile leso ukuthi ngidecide ukuthi nje ngimtshele ngoba manje ngiyabona ukuthi i-treatment isafana kulothu ukuphathiswa kwequeen. Abo nje einsukwini ngeke ngathi ngiyamfonela wathi sesemsebenzini eoffice bane meeting kanjani ngabona nje ukuthi ngimoshileke shuthi la manje. Keke gone. Keke gone.
So ulindele ukuthi ayiphendule ayithini lento ozomtshela yona. U6 years lo. 6 years wami. Wayengashela hamba uyitholela amanye amakhekhe but wathi ngiyalilinda leli khekhe. So ulindele ukuthi athini? Vele ngilindele ukuthi angabi happy ngengikwenzile because ngimphoxile and kude nje la sesisuke khona ebekezelela yonke into ngami Nkosi yami engiphosta ku social media nje even lezi ntombi abeka nazo eceleni bengasazi entertain because ziyazi nazo ukuthi ministrate sakhe so angazi nje ukuthi ngingathini kuyena ngiyazi vele ukuthi uzothetha futhi mhlawumbe uzothi ayiphele le relationship angazi ngilindele nje noma ikuphi ngoba ngiyazi ukuthi ngimoshile. Ngikuzwa uthi kena even neintombi eseceleni kanti beyisoka yini kodwa befika nje emhlambini mase yakugcina wena mesho phela ukuthi ngimele ngizothini akangitshelanga live ukuthi uzothola intombi azoyana empedeni but ngelinye ilanga ngokuphapha kwami ngavula ifoni yakhe because mengiyazi password yabo then mangivula ifoni yakhe ngathola ukuthi okay kunekhekhe alidlayo yabo but uyena according to ubuyena bakhe mengingaboni yabo but belokho ehleze engitshela mesihleli nje ndawonye ukuthi wena nje wonke umuntu uyazi emhlabeni ukuthi wena intombi yami. Asimtshela ukuthi kekebe yike asemthinta ubhuti. So ready ukukhuluma nomuntu wakho? Yes. Nansi khala. Sawona bhuti njani? Ngiyaphila, ungiyaphila nami. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakhuluma siswa because vele umuntu othanda ukufika ngifumene ehloweni. Hayi okay, ngiyabonga kakhulu. I'm sure ngisithatha isikhathi eside. La e-studio ngihleli nomuntu othandana naye. Uthi ke na kunodaba afisa ukutshela lona. Awu. Yes, ngicela umlaleli. Okay, sisamai ngiyayilalela. Okay. Mbambe njengoba dedami. Unjani baba? Mama, uyaphila? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila ngiyaphila. Lunjani usuku lakho? Abilu right wena? Yayilo right nolami. Yazi thana sami ngiyazi ukuthi lento engizoyisho ngiyeze kuphathe kahle kodwa kumele ukuthi ngikwazise since ukhona umnyakazo ufuna ukuwenza manje ufuna ukuthatha i-relationship yethu ibeke kwesinye isigaba. Yes, so ngifuna ukwazisa sithanda sami ukuthi njoba kade lokhu ngilindile for 6 years ngiyintombi nto ukuthi ngenze iphutha lana lokuthi nginikeze umunye umuntu. Hello? Ngithi mina sithanda sami ngiyakwazisa ukuthi ngimoshile lana njoba kade ungilindile ngiyintombi ngivele ngalala nomunye umuntu nje ngimoshile sithandwa ngiyazi so ngilale nomunye umuntu ngingaqondile ngiyazi ukuthi lokho ngiyaxolisa kube yiphutha nkosami. Angikuzwa kahle kunomoya la ngifuna umsebenzi manje sazama ukulungisa la kithi. Yini into ongitshela yona? Sithanda sami ngicela unginikeze ithuba ngithi ukuchaza kancane. Angi-understand baby kahle sithini. Sithanda sami ngiyazi ukuthi kade sasigudla sindawonye njena siplana nje impilo yethu ukuthi imele ibe kanjani and ngiyazi ukuthi ubuqongelela kangakanani ukuthi uhambe ekhaya uyovela ngamosha ke mina ngalento esengiyenzile ukuthi nginikeze omunye umuntu umntombi bami. Kodwa baby ungayenza kanjani into kanje ukwazi kahle ukunisele ngawo uyazi ukuthi angilutho nje ngaphandle kwakho baby. Ngiyazi sithanda sami ngiyaxolisa kakhulu. Ngizosiza ngani ukuxolisa kuyo yonke into osuyenzile. Kulo 6 years uvela wakhe ukuthi ngone wenze kanjena mfethu.
Ngiyazi sithanda ukuthi ngimoshile bakithi yazi bengingaqondile nami nje. Mina angizwa kahle indaba futhi sikhulume lento emafonini singabonani sihlale phansi sikhulume kahle lena kahle wena ungenelwe yini kahle awungitshela Ukuthi mengisaba salo sami ukukutshela and into yini oyisabayo uqale manje ukusaba wena manje sesilungisa kanje manje inkinga emafonini ngiyabona ukuthi phela isikhathi asisekho senze kade lokungitshela ukuthi usuready ukuthi uyovela ekhaya uzothumela omalume bakho ngenyanga ezayo manje ngiyabona ukuthi vele isikhathi asisekho and utshela ukuthi mina ngisayintombi kanti angiseyona hayi yazi kahle ungibone bheka ukho konke engikwenzile ngikwenzela thina soba u2 ukuthi sizoba nomndeni sibe nezingane siphambili bheka ngiyazi sengize ngamoleki ngibabole ngisho imali emabhenki bheka uyena nje lowenza ngayo bheka yazi manje angazi ngisanganelwa yikhanda ngazi ngizenjani angazi yabona lento yenzayo kahle uke vele wena uke awungitshela uke njengamanje ngikhona la e-studio ngize lapho manje ishinto sostudio lesokhuluma ngaso hayi ngeke hawu musukuba nolaka kangaka ngiyazi ukuthi phela lokho engiwenzile akukho right ngeke ngingabi nolaka sobukazi kodwa ke isangalungiseka into yami nawe kodwa ke awuba ngokubuza ukuthi isangakwazi ukulungiseka lento lena although sengaseyona intombi ke ayi mina ngibona into esazolunga ungafika kangathi wena kuyintombi ukuyichithi ivilo ke wangithembisa ukuthi ngizokulinda leminyaka ngize ngifike lapho kini silungise izinto ngendlela ngesizulu ngoba yazi angazi ukuthi ngiphila angazi ngempela kahle hey wena akathi awungazi kahle wena ngiyaxolisa ngiyaxolisa yazi hayi ngeke mina ngizwa kahle le ndaba yakho angizwa ngiyangihlanyisa kahle ngiyeza kahle lapho manje yabona ngizoyisheka leyo phone ngiyeza lapho manje ngendlalo wena yo okay yeza lapho manje angihlali ngempela mina yazi lona okay kulungile ke wena ngeke ngenzake yeza lapho manje Sawubona njani? Ngicela ubuye endlini sizokhuluma manje Hayi ulungisa lo. Uba manje lokhuluma efonini. I-host yale show lena. Ngicela unike ifoni lomuntu, ngicela unike ifoni ngengizwe ngayo mina. Angitshelezela endlini. Okay, ngicela ukubuza mina ukuthi uzizwa kanjani mawuzwa kuthiwa ikhekhe beyiye. Wesifisi ngizizwa kanjani makunjani? Ikhekhe kuthiwa seliphelile kaSisiyezo lindile. Ngiphatha kahle indaba yazi angazi ngempela ukuthi Ngiyakuzwa bakithi ukuthi kena ubuswenze konke uthi uze ekhaya. Kodwa uthi kena umuntu wakho kodwa vele khona la dudla khona nawe. Hawu, yona ndlela angibhekumela ngayo le. Ngingazi ke awufuna ukumbuza. Hayi mina sesama angisayi-understand mina lento leyo uthanda ukuthi kahle ushado luyini kahle kahle. Cha kodwa awufuni awuthanda ukumbuza ukuthi awumnike ifoni kahle kahle umuntu wena usukwaqhubeka ifoni angazi lokho. yebo sana yebo Ngicela ubuye ekhaya manje. Ngicela ubuye ekhaya manje ngicela. Ukhulume ngale nto ngicela sithanda sami. alright ngizoza kulungile Ngicela seyibona ukhuluma. Angikho right nyama ngicela mama. alright ngizofika Okay, ngicela ufike manje. okay bye Okay, bye. osekheha kangaka. angazi Wayesekheha kangaka umuntu ade edinwe manje. Usethi baby angazi wena uzohamba uye khona noma uzocela umuntu azokuphelezela. I think ngizocela noma umngane noma usisi wami ukuthi bengiphelezele because ngiyasaba Cha ungilile ke kodwa. ngiyazi Yazi ukuthi ungifile ngimoshile igoda. yo ayi Imagine kazi sazolungiseka yini into yami naye ke ngoba mawucabanga izolungiseka. Ngibona nje bese ehlisa umoya mhlawumbe ucabanga lokho ukuthi sixoxisane angazi because yonke into ibizo yonke into ebeyidingeka ekhaya isikhona ithengiwe. Yeah, no but ke phela ukuthi ikhekhe beyiye akusho ukuthi uphelile wena. Exactly. Ukuthi nje belangazelele ukuthi uzobe uqala yes and wena wamphuca leyo opportunity. yes
and asithembe ukuthi-ke into yenu izolunga. Uma ekuthanda kodwa uyangisabisa ukuthi awu kade iphezulu manje usesiwoza sithandwa sami woza mamaza let's not make sure. Mhlawumbe uyongibulala nje. No, you must make sure ukuthi uhamba nomuntu uma uya kuyena ungavesana uhambe wedwa. Okay? Yes. Yo, niyayizwela-ke. Mase nithini abafana mase nithini? Nisho ukuthi abafana izinja. Siyasho phela ukuthi izinja bakithi. Ngoba uyacabanga intombazane ukuthi eyomtshela ukuthi-ke nakalindi ukuthi uyayifokofisa kanjani. Yo. Hayi. Ngathi inzima lena kodwa-ke uyasixaka ukuthi ufike washange tone ephezulu wathi-ke na uyambhedela emva lokho usethi-ke na hayi ngiyacela ngiyancenga kodwa-ke siyazi ukuthi uzohamba nomuntu senze sure ukuthi naye usafe ngoba phela 6 years elindile like 6 years And 6 years. 1 year umuntu ka2 weeks. Fear women. Siyabonga kakhulu so Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.